Madunyiswe uJesu Kristo. Mhlanje thandwa zami ngifisa ukubuka lencwadi evangelini uma uJesu esinikeza umzekeliso kababa onamadodana amabili. Uma eyodwa yabo ithi, baba ngicela unginike konke ebese ngiyahamba ngibone ukuthi ngiqala kanjani kabusha noma ngibone ukuthi ngiphila kanjani. Enhlizweni yami kuyavuka ukuthi uma sikhula singabantu kuyafike isigaba la engithi khona angisawudingi umndeni, angisabafuni osibanibani. Khona isigaba esifikayo la umuntu ayibona esengcono khona. Khona isigaba esifikayo la umuntu eyibona esengakwazi ukuzimela. Isigaba leso esifikayo empilweni sifika kubantu abaningi nangezikhathi ezehlukene. Omunye mhlambe lesi sigaba sifika ngoba emndenini uyashayeka. Abathembayo, abathandayo, abakhonzile abanaso isikhathi ngaye. Uma ezama ukusondela kubona, bona bayahlehla kuyena. Uma ebenzela okuhle, bona baphindisela ngokubi. Aze azibuze ukuthi kanti lo mndeni engithi ngiyawuthanda kangaka usawumndeni wami yini? Abanye bavela emndenini ababonayo ukuthi ukubaluleka kwami ukubaluleka kokuthi nginani ephaketheni. So bangithanda la ekhaya, bangilalela la ekhaya, bangikhumbula la ekhaya uma kukhona abakudingayo. And so lo muntu ngobuhlungu benhliziyo ngokwenzeka kwezinto aze agcine esethi umndeni ngiyawuthanda but at a distance. Ababe lapha ngibe la, abayiphilele ngiyiphilele, abahlale ngiphile impilo yami. Lo muntu sesukile emndenini, lo muntu seqhelile emndenini wakhe. Omunye wesibili oqhelayo emndenini yilona othe bekhula mhlawumbe izinto bezinzima, mhlawumbe bebethwele kanzima. Kunomzekeliso omningi esiwaziyo abanye bethu. Umama ushile lo ma uyahamba, indodakazi yakhe iyagreda namhlanje. Mefika lo ma oshile, uyambona lo ma uvele emakhaya uyisintu uyibhinqa. Ngani yakhe ifunda kulezi izikole ezinkulu. Namhlanje graduation lezi ingane ehleli zigqoke amawivabo, bahleli nabelungu balungisa inzipho, badlala namandiya. Uyambona lo muntu ukuthi usaphila kwenye level. Asondele uma bese kumele kushuthwe, ebese bonke bayambuka, ebese ethi lona nokhulekani u-anti ogadayo ekhaya. Ebese ethi ngicela uhlehle, awuboni ukuthi uyangihlukumeza, uyangembarasa, ungibukanisa nabantu. Kodwa lo ma oshile olibhinqa kodwa impukane uyayibona isingisi uyasizwa.
athi mntanami ingani uthi bangani bakho ngu-anti osizayo? No bantabami, angisiyi u-anti osizayo, ngiyakuzala. Bese ethi umama, mntanami yini ungangifuni kanje? Athi omunye ukwazi ukuba uma into enshe kanjena. Athi mntanami angikuxoxela indaba ongayazi. Ngangiphumile ngiyotheza, ngikushiyile embhedeni, ngathi ngiyotheza mangibuya indle engakushiya kuyona ilanga neqoba lomlilo laseliphezulu, ngashiya konke ngangena endlini, ngabe ngigoqa ngoblankethi, ngathi mangiphuma ngasha ukuze ngisindise wena. Isigaba sempilo somuntu osehlehlile emndenini yilona osekama ngesandla, yilona osedla izambane likapondwe, yilona osebabukela phansi abomndeni, yilona osehamba ngenquzimela othi mefika ashintshe yonke imithetho kuleli khaya. Ilona othi mengena into yokuqala avula ifriji, olimini lakhe ave mosha la ekhaya. Lowo muntu uzibona esengcono, lowo muntu uzibona esenamandla, lowo muntu ebesethi I am better than them. Ebese nomuntu ephakama, ebese nomuntu ewushiya umndeni, ebese nomuntu eyohlala ezintabeni akhohlwe yila evela khona. Babili labantu, owokuqala ulinyazwe umndeni waduba wahamba, owesithathu uphoxwe umndeni ngoba ilavela sekuyona ihlukile kubantu abashiye ngemuva. But both of them will never be successful. Number one, owokuqala oshiye ikhaya ngenyembezi. Ngiyamsaba umuntu ohamba wasalelwa zinyembezi ngemuva. Ufana nomuntu otheme resigner, otheme shiya umsebenzi, wabadelela bonke ade sebenza nabo. Awukwazi ukushiya i-relationship, awukwazi ukushiya ikhaya, awukwazi ukushiya abantu obusebenza nabo, uhlala nabo besele nenyembezi zobuhlungu ngenxa yakho. Thandwa zami, ngiyamsaba mina umuntu oguqa ngamadolo ayokhuleka uNkulunkulu ngoba mina ngihlukumeza impilo yakhe. Ngiyamsaba umuntu ozothi Nkosi kodwa ngamenzani usibanibani, yindaba engenza ukuthi nokuthi nokuthi. Ngiyamsabela umuntu oqala oshiye ikhaya, inhliziyo yakhe ibhibha, inhliziyo yakhe inenzondo, because lowo muntu has not made peace with himself or with herself. Thandwa zami, awukho umgqomo wokulahla umndeni, awukho umgqomo wokulahla abakwenu, awukho umgqomo wokulahla abantwana bakho. Yes, bangangihlupha, yes bangangizonda, yes bangangenza konke okubi, kodwa ekugcineni emthanjeni yegazi lami liyagijima igazi labo. Whether ngiyathanda noma ngithandi, kusekhaya la. Bese kuba khona lona osendizela phezulu. Thandwa zami, inyoni nenyoni endizayo ayilale emkhathini, ekugcineni ilala emhlabathini esidlekeni. Khona isisho sezulu engisisabayo kuyoqoqa ukuhlwa. Ngihlazi ngithi mina kunezibusiso, kunokhiye, kunezinto engingeke ngiqaqelwe umuntu zona
ngaphandle komzali. Sometimes I may think I'm better than umzali. I may think ngifunde kakhulu ngadlula umzali. I may think sengineyimali eziningi ngidlula umzali. Kodwa khona isibusiso umzali azothi ngaso, mntanami, engathi konke lokho okwenzayo uNkulunkulu angakuchumisa. Thandwa zami, I always say this, no level of education will make you successful. Bangaka abanama degrees abangasebenzi. Bangaka overly qualified abangasebenzi. And so you realize ukuthi liyamthatha samsam limphosa emnyango, asemnyango limbuyisele. Le ndaba uJesu ayiveza namhlanje yethusa. Ngoba lo mfana ucela ukususwa emndenini. Uthi ngikhipheni la ekhaya. Uthi sengiyibona sengikwazi ukuzimela. Sengiyibona sengikwazi ukuzenzela, angisanidingi. There's nothing wrong with being independent. There's everything wrong ngokuyitshela ukuthi usungcono kunala uvela khona. Kuyamshaya ukuhlwa. Kuyamshaya impilo. Bangaka ababhabazekile lathina manje. Ningasibuka sihleka, ningasibuka si right, but umhlaba ususishayile. Ngithi ngqunga la kwenzeke, ngithi ngqunga la kwenzeke, ngithi ngiyahlanganisa ngala kuyaphela, ngiyahlangana ngapha nangapha. Enomunye iyodwa into ewukhiye. Sacela ukukhuluma. Uyamazi umuntu onemali o-successful unakho konke kodwa can never settle down empilweni. They cannot settle. Bayafuna, they just can't. Aqashe la, aqashe la, aqashe la, aqashe la. They cannot settle and have a home. Masuyibuka indaba yakhe konakelephi, waphuma kanjani ekhaya. Khona omunye izinto engashayi yena kodwa eshaya abantwana bakhe. Uma usuthi uzama ukulungisela abantwana bese kuthiwa kakade uma wakho waxoshwa yini la ekhaya. Mina ngiyasaba izulu ngoba icala likaze labola. Abanye bethu ngokuhlakanipha ngokwazi izinto siyaputshuka mhlawumbe kodwa kuzoba kuthona abantwana bethu. Omunye uthola ukuthi inkinga yakho mntanami bengimele uyonyathela emanxiweni. Awudinga kwenza umsebenzi, awudinga kuhlaba, awudinga kukhokha, awudinga kwenza lutho, awuthathe lempondo yakho nalemlenze yakho uyonyathela emanxiweni. Omunye uyangena emanxiweni athe buya ngakusasa qaqeka izinto. Ayikho into eyisibusiso njengekhaya. Sicela ukukhuluma kancane. Nithathaphi lento yokuthi mase kushone ubaba noma ugogo nomkhulu bese nidayisa ikhaya? Alikaze ladayiswa ikhaya, indlu kagogo nomkhulu ayikaze idayiswe. Yes, nonke nizingane niyasebenza kodwa abazukulu bazoba khona, abanye bazodivorsa, bazobalekelaphi?
alikaze ladayiswa ikhaya. Makuthi nonke nidla izambane likapondwe, nonke ni-right, ongenani tholani ozoligada, ongenani qashisani, kodwa ikhaya alikaze ladayiswa. Ngoba ilana abantwana bethu abazolungiselwa khona izinto. Muzi umuntu athi ngizodayisa ikhaya ngiyoqasha efletini. Ileyo. Sodayisa ikhaya sihlwaniselena ngemali ngoba sonke sixakekile ukhokha. Ukhokha kanjani isikweletu ngomuzi wekhaya? Khona inkonzo eyenziwa yilomfana engiyithandayo ekugcineni ubuyele emuva. Thasa ungishayile inhlamba. Izinto ayisenzeki. Sengicela ukuyoxolisa ke manje. Yazi khona abanye bethu ngabe into zethu ziyalunga. Swela inkonzo ukuthi ngiyaxolisa. Abanye bethu solinda baze bashona omama nobaba. Kuma siyodonsa imbuzi, siyemsamu, sithi siyogqitha inhlambuluko, siyolwandle, sithi siyogqitha inhlambuluko. Bengiswela nje ukuthi ngiyekena ngithi ma ase ngabheda. Baba ase ngabheda. Bengiswela igama elilodwa lokuthi ngiyaxolisa. Ngiyamthanda lo mfana. Ubuyele emuva kasenalutho. Kodwa uthi ungcono ukuhlupheka. Ngihluphekele ekhaya. Kunokujabula, ngijabulele entabeni. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibuse sizivikele. Uyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.